Mina mangisazi ukuthi ngenza njani ngale ngane kunini ikhala. Angisazi ngempela. Sizame konke phela manje. Senzenjani ma? Baba khuluma. Yazi nami Akukho khona okwenzayo baba. sengididekile angisazi manje kwenzeka. Yini kube lokwenzakalani nkosikazi kodwa? Uyakhala Ingane baba. lokhu igula nje iyakhala nje. Ayisashi nokudla. And izitha konke kuyafanele. Eish, yazi angazi kumele senze njani, kumele senze njani? Kahle kahle le ngane yazi ukuthi idinga usiko. Usiko, usiko lakha ubaba wakhe. Ubaba wayiphika sayenze nje. Eish. Ma senze Indlela njani? indlela ongazama ukuba kumthola ngamtshela ukuthi ingane idinga usiko. Yeah, mhlawumbe ngiyabona. Eh. Njengoba iphika nje manje ngiqala ngithini mangikhuluma naye lo mfana ma. Kubo yikuphi yena lo mfana lo? Ayi mina baba angazi baba ngoba nje kwathi mangimtshela ukuthi ngazise ngesisu ukuthi ngikhulelwe baba wamtshela ukuthi ngale ngimtshele leyo nto ingane akusiyo. Okay, nahlangana kuphona naye. Baba sahlangana esikoleni nalo mfana baba. Alright manje kuba wazi. Angazi baba. Alright, sokuyinkinga yami yonke lento le manje. Uyabona fanele ngenze njani manje? Uyabona Kodwa baba eish, sisekho isidingo sokulwa manje. ingoba abantwana abalaleli uma ngabe ubakhuza. Manje sokuthi Manje ayibona injani? solution manje ukuthi siwuthola kanjani Eish, lo mndeni eish, wale eish, ngane. eish. Ingane nayo phela idinga usiko iyagula. Sekufanele manje ayibona manje futhi yonke lento. Kuhle. Ehlisa umoya ngane yami. Uyabona ukuthi manje isimo sinjani. Ukuthi sithole umndeni walo mntwana, walo mfana. Njengoba engathuli naye umntwana ma kulunga. Awu ubungazi wena nokuthi uhlala ngakuphi. Wena ugcine nini umbona lo mfana lo? Sekuyisikhathi eside baba kwathi nje ngangitshela ukuthi ingane akuyona eyakhe. Kwawukhohlwa nje angazi. Akekho umngane wakho omaziyo-ke mhlawumbe singayithola kwi-information. Wena umuntu onjani ukuthi uthandane nomuntu emva kaloko even awazi nakubo. Yinto enjani loo nto leyo? Xolisa baba. Hayi, Yazi ingane zethu kodwa. Ifoni yakhe ayisasebenzi, awusenayo inamba yakhe. Ngazama icebo lokuthi ngithole inamba yakhe baba. Bona manje umntwana uyagula manje. Hey. Angasonza soyisa kanjani nkosikazi lento lena? Eyi, Kumele kutholakale babengane phela. Babe njengoba engathula fanele senze njani ngishuthi manje uyabona. Shuthi ngalala sifanele sithole imikhunja abantu abasondelene nayo. Yebo. Bakhona obaziyo abantu. Ngazi usipha baba ngazi unayo inamba yakhe. Kodwa ngingazama ukuthi ngiyohlangana naye. Shuthi phela kumele sithola la ukuba Ngempela mhlawumbe nje usiphi namhlanje direction. akumelanga kushona ilanga singatholanga Yeah. umndeni wale ngane. Ngale kwaloko siwamukela umzukulu. Ungayisho leyo nto ma. Kanjani mntanami? Hey, singabe usacabanga ngokucabanga nkosikazi kumele sithole isisombululo manje sale nkinga. Hayi yazi kodwa iy'ngane zethu. Uyabona kodwa ngiyasihlaza ngiyasiphoqa. Uyayibona leyo nto leyo? Hayi man, ngoba nilalele uma ngabe nitshelwe ezinye izinto. Ngoba nilalele. Hayi. Nina nizwe uma umuntu akhuluma kahle nani kufanele nize nizwe ngesikhumbi into. Masenza njalo futhi si wrong. Umbeke emdadeni. Mina ngiyazi le nto. Mam phela nawe ungamvali kakhulu. Awu. Eish. Hayi umzukulu wami madoda. Eish. Ukuhamba uyomlalisa mhlawumbe uzokalala nasebusuku asilalanga. Eyi, Baba inkinga phela. Hey nkosikazi. Angazi into esizoyithini yazi. Ukuthi sisukume sifune umndeni walo mntwana. Ya noma omunye obesondelane nabo, okusondelane naye umfana lo. Cha baba ngithi nawe uzwile inyanga le ithini. Ithe ngempela lo mntwana uma ngenzela usuku impela ngandlula emhlabeni. Manje manje uyayibona le nto sesi under pressure manje ngoba manje kumele sizame ukuvikela impilo yomntwana. Hey baba. Iy'ngane zasifaka ey'nkulumeni baba. Hey kakhulu nkosikazi, yazi kakhulu. Khona manje uma ukuthi lo mfana nakubo abazi nanokuthi unengane-ke. Kuyacaca nkosikazi. Sesovela nengane sesiyiphethe futhi. Kuyacaca. Shuthi kahle kahle. Ngoba sesinenkinga ngabe ingabanga nenkinga kushuthi. Ah kuyacaca nkosikazi shuthi abazi vele ukuthi sekunengane enye ekhona. Vele sofika sesifika vele ngoba wenza icala vele. Yebo abazi. Hayi ingane zethu kodwa. Hey baba mhlawumbe ubuhle uzokazama ukumfonela ezwe ukuthi uyamthola yini. Ubani umfonela? Kumele azame ukuthola ubaba engane ocingweni kokungcono. Hello. Ya. Hey, ingane yani anginangane mina ngitshela udoti la. Ingane igula igula igulani ingane. Yehlisa umoya pho why ulwa? Akusekho ingane makwenze njani? Iyakudinga ingane khona manje. Anginangane mina, ngidakela, asinangane mina nawe. Hey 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 akunamasiko nix la ungaze ungitshela udoti, ungitshela udoti phela udoti lento ongitshela yona. Ngithe mina nawe asinangane. Ngihlisa umoya. Angazongitshela amasimba anginangane mina nawe. Hey hey futhi Hayibo usaphika ingane namanje Themba. Uzokwenza njani ingane igula? Uthini? Anginamasiko okudlala mina. Ngikutshelile ukuthi angifuni ukwenza ingane mina nawe. Themba, Themba. Iyakudinga ingane bandla iyagula, idinga amasiko. Ini? Idinga amasiko ingane Themba. Akunangane esiyenzile mina nawe. Ozongidakela. Kahle kahle yazini. Tsek. Kodwa lo mfana usaphika ingane namanje. Nangumuntu engidakela. Yo. Kushisana kanje. Yo. Hey baba, mina ngisazi manje senze njani. Yeah. Phela nangu umfana usayiphika namanje ingane. Yazi ngeke kahle lo mfana nje ujwayela abantu amasiko kahle. Ngale nto ayenzayo ujwayela abantu kabi. Ngoba manje yezwa futhi ingane kufanele yenze lamasiko ayo. And usigida akazi lokhu nje angitshela into e-wrong. Ungitshela into eyiqiniso. Vele ingane iyawadinga amasiko ayo. Manje baba asize necebo ukuthi manje senze njani ngempela. Okay, ngoba nangu umfana uyayiphika ingane. Ngcono kubo ubuhle wazi kubo sithole kubo mhlawumbe kubo abazali bakhe bebazovuma. Ya, uyabona. Kumele sithole kubo. Kodwa lo mfana lo, kodwa lo mfana ngizomgxivisa la ngizomthola khona. Uyangijwayela kahle. Kodwa kumele sibe no option A no B. Ya. Umfana uyaphika ingane kubo mabavuma ukuthi ingane yabo bayenzele amasiko. Kodwa inkinga sazi ukuthi kuphi ngoba nontombazana ka. Yebo, yiloko esikufunayo nje ukuthi kutholakale isiko lapho kulokhu nje. Asithole isibongo-ke esifana nesakhabo lengane sakaNgubane. Angithi umfana kuthiwa wakaNgubane. Yeah. Asikho isibongo saziyo. Sazi ukuthi singaluthola usizo uma bangamenzela. Nje uma ubheka ucabanga ukuthi izosebenza leyo ndlela leyo. Ngibona kuyilicebo baba. Cha uma kanjalo phela ke sizame sibone yabo usithathe isibheke. Akekho yini wena omaziyo? Eish. Bangubani? Ukhona ngazi. Ukuphi? Hlala le emahlabathini. Eish. Hawu, ekudeni kanjena baba. Bese kuthi sikhuluma into yamanje manje. Nkosikazi. Manje le kusekudeni. Eyi. Yeah, wathi manje inkinga yilokhu nje izibongo lezi azandile la. La elokishini lezi. Asinanamanamba wabo. Kusazomele siye lapho sohlanganisa inkulumo kubuye kubuye futhi plan. Hayi. Imali yonke le nto futhi uyayibona eish. Hayi baba kucabange kahle mhlambe mhlambe khona umaziyo eduzane. Kuphi ngoba la elokishini akekho engimaziyo. Akekho. Inqondo yami-ke manje. Nkosikazi angasenza kanjani? Ngiyadidekile nje. Mina, mani. Buhle. Buhle ngane. Eh ebu. Ngilale kanjani kodwa? Mama savusa. Khona mawulala nemqamelo engaka inkosi kwenze njani? Oh ngiyavilapha. Eyi. Ngilale kanjani kodwa? Eish, ma ugcinelele yena. Unjani uzuku? Eyi ugcinelele ma kufana ayibo kodwa silele ebusuku. Usuku bonke. Hayi ulalile ma ngabo 11 cabanga ngikhathi. Hayi bo. Shuthi ulalile ngempela. Makalala isikhathi esingaka. Ngazolula mama sinethemba. Yebo boy. Mfana kagogo bantu agcina le. Mfana mfana. Izoba ngcono. Mfana yagogo bo. Tisibo. Hayi. Kuhle. Ma. Iyaphola ma. Hayi kule ngane yabantu phela kuhle. Kanjani ma? Hayi bo kahle. Mama ngimbese kangaka ihaba yabantu abadala. Buhle le ngane ithulile yabantu. Ngizombesa ngezinye iy'ngubo ma. Cela ungitholeleyana laphayana ngimbese. Sizama ukulala yazi ngibonga nje ukuthi ukwazile ukulala ngizokwazi ukuphumula nami. Ngicela usithole ingubo bandla. Buhle. Ma. Uma ngithi ingane yabantu ngisho ukuthi ingane ithulile. Mama yazi lama jokes wakho angiwathandi. Akudlalwa ngalezo zinto ma. Hayi. Mntanami ingane yakho ayisekho emhlabeni. Uqonda ukuthini kahle kahle ma? Uphumule umntwana. Eh ma, ma, ma. Uza ngeyinkinga futhi manje. Hayi. Buhle le ngane ayisekho emhlabeni. Kulungile ma. Sobona. Ma, ngicela ukuphumula bandla, ngicela usiphe ispace ma. Ingane yami ilele. Uzofudumala umntwana ulele late ma. Hayi. Buhle. Buhle. Ma. Ma awayeke ama jokes ma. Buhle ingane umphefumulo nenyama sekuhlukene. Ingane le ithulile umphefumulo nenyama sekuhlukene. We ma. Ake siyeke ukuphikisana manje. Ngicela useke ngokuthula nomfana wami. Ingane yami izoba right. Ngicela uyiyekele le nto ma. Ngiyakucela. Ngicela nje usiyeke ngokuthula ma. Sizoba right nengane. We ma, uma ngabe ungazi izinto okumele udlale ngazo, ngicela ungiphumele ngomnyango vele nje sikhathalela sifuna ukulala. Ma ngabe kudinga ukuthi ngimbese ngizombesa usofudumala umntwana. Ma ngicela ungiyeke nje. Ma, ukufa komuntu into yokudlala yini? Ukufa nje komuntu. Uyazi leyo nto ma? Eh ma ma ma. Buhle ngane yami. Uzofisa ingane wena. Ingane ayisekho emhlabeni ngane. Wema ngithe phuma uma ngabe ungazi ukuthi uthini, uma ungazi ukuthi uzothini Nkosi yami, ngicela uphume ma. Ngicela ukuphumela nomfana wami. Ngiyakucela ma. Buhle akuthinte le ngane la uzwe ukuthi imthambisa ifashana. Ma, ngicela ungeke ngomthambo. Akuyona into yokudlala le. Yazi uma bengithi mhlawumbe ujabulela ukuthi ingane ikwazi ukulala njengoba besihlupha kangaka ekhaya ingane. Ngizothula ingubo lapha namablankethi ngimbese umntwana. Futhi uzovusa ingane ma. Iyekele lento, iyeke. Iyeke ma. Ngicela uzame ukungipha space ma. Hayi ma, hayi. Hawu. Kodwa kuhle mina ngimdala nguma wakho. Ngiyalibona iphutha. Yazi ubelesele ma. Ngiphikisa kanjani kodwa kuhle nguma wakho mina ngoba ngiyayibona inkinga kuwe. Ngicela uphume ma. Hayi uthi ngangitshela ubaba. Yazi ingane yami ugogo wakho nje hayi ingathi akajabula ukubona uphumule ulele umama azowathi ukuphumula naye. Yazi abantu abadala yazi uma lokhu kabi ngempela. Akacabanga nje ukuthi akucabange into engaka ukuthi ungashona mfana wami. Hayi man, ugogo nje uyadlala nje. Engibhedele ugogo wakho. Ngathi phumula kahle kanje mfana wami. Umfana wami bantu. Ubuya mami. Hayi bo kuhle. Ma. Uthulele kanti wenzani? Ma, ngenzela ibhoyibisi mane liyashisa ngiyampholisela ukuthi mayiqala vuka libe seli-ready. Ngibhekene ngazi ngapha ngizomgeza mfana wami. Uthi ukuthi kwenzenjani? Ngipholisa ibisi ma. Ngizofaka ebhodleleni bese ngiyamupha mevuka avuke seli-ready ngibhekene manje ukumgeza. Mevuka nje ngiyamgeza aphumule. Hey, ma kanjani manje? Useyayiphumulela nje akasena stress. Webuhle. Webuhle ngane yami. Usho ukuthi le nto engikutshela yona mina wena uyizwa. Usho yiphi manje? Nombona ukuthi mina ngiyahlanya. Le joke ongene uyicula ngale ungitshela ukuthi umntwana nani nani kubande ntontoni. Usho lokho. Kodwa buhle sengingajoka ngento, sengingadlala ngento ebuhlungu kangaka wena mobheka. Mama ngithi manikhula vele ngiqala imikhuba. Ukukhula ma ngizathini? Aseyabile futhi amanzi ngizogeza umfana wami. Uyaphola. Kanjani ma? Yabona impela uma ungayeka lento lento osuke kuqala manje le joke nje. Cabangela umfana wami ukufa. Hayi ma. Awusiyomgeza. Ma ngicela ukugeza umfana wami. Userious nje ngempela ngale nto yenzayo? Ma ngigeza umfana wami. Yiphi into wrong la? Uyoze avuke ma. Asokolisa khali futhi. Ngizokubiza uma ngabe ngidinga usizo ma. Kodwa Nkosi yami umfowethu wami ngempela. Intamo yami. Nayo ingane izongibulala kodwa stress Nkosi yami. Baba. Ngingale kamereni ngale. Thola ubuhlulele nengane, uthole ukuthi ingane ilele baba. Ingane isishonile. Hayi bo uthini manje kumina? Shonile ingane notshela ukuthi uthule ngokulele. Inkosikazi awungitsheli leyo nto leyo. Ngempela? Ngempela. Akakholwa nje ukuthi ingane yakhe ifile baba. Eish. Hayi kwabuhlungu ukuzwa lokho manje. Baba ngisazi ngichazele kanjani ukuthi ingane ayisekho. Wena ubonele wena manje? Baba buya khona. Buya Uphi yena ubuhle? khona ngale mbhedeni ingane ugonile uthe uthi ingane Yena bengaboni seyishonile ingane. akayiboni uthi ilele baba. Awuthi ke ngiyoyibheka mina leyo ngane leyo. Ayazi-ke mina yazi angisazi-ke mina masebe nje fanele kwenziwe njalo. Sasifake inkinga. Hayi, ngiyabona nkosikazi yazi. Eish. Uthini na? Utheni kuye mtshela ukuthi ingane ishonile. Kumele sifonele abasemakhazeni. Inzima yazi le nto eyenzakalayo. Kodwa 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 uyayibona kodwa into eyenzakalayo yini ngibona le. Kuyo yonke le nto le ngabe ayikho yonke le nto ngendaba yale ndoda le emithisile. Emva kwalokhu iphika isisu. Sekuyinkinga yethu futhi manje uyayibona futhi ithina futhi kumele sikhiphe imali manje sipheshe wonke lama mess up lawo. And kufanele ngimthole nalo mjita lo. Ingane baba sasifake. And ngizomheda ngiyamfuna. Ngoba manje ungiwestile. And futhi into engizwisa ubuhlungu ingane yami manje isestressini manje ishonele umntwana. Hayi mina inkosikazi uyiphethe hey. Mina nginazwelo nje mina. Baba ubona kubuhlungu kodwa manje kumele samukele ingane ayisekho. Kulungile sokulungisa lokho kudlule lokho ke lo ngizogcina ngayi late. Abantu abanje abantu abanje angibafuni phambi kwami leswa nje mina nginganasikhathi sabo nje. Gcina mayikhonje uku-understand ukuthi ingane ayisekho emhlabeni. Eish. Kodwa ney'ngane zethu siyakhuluma nazo siy'bonise siy'tshele siy'gayide kodwa kwesinye isikhathi zibuye nazo zenze into Ikuphi yona incwadi le yasemoshari namba yakhona nginayo. Awubheka ngale kamereni. Bheka ngale kamereni. Zikwanzima. Hayi mina senkosikazi nje hayi mina. Hayi. Hayi. Uyayithola yini nkosikazi? Akezwe indlebe ezingena umkhaza naye. Uyabuya nkosikazi uyathola into leso? Hayi sengiqede nokufona baba. Kuhle, kuhle. Bathi bayazi. Eish. Abeze. Mina inhliziyo yami incane lapho. Isinqamu. Uyayibona manje. Ngapho ucabanga okunye ngapho kumele ucabange okunye futhi. Into ehlukene. Baba manje kumele senze silungise ukuthi sihlukanise ubuhle nengane manje. Simenze understand ukuthi ingane indlulile emhlabeni. Ya kumele sikhulume naye simtshele. Ngoba manje ayikho lento lokhu lokhu ugonane naye ngathi. Yebo baba. Yena utshela usaphila umntwana, umntwana akasekho. Mina ngazi ngoba umthintile uyabona ukuthi usethule. Hayi baba nawe uyadina yazi. Sisenkingeni esingakona libele ubhiya. Angisunta ngakho nkosikazi. Angizotshwala bami lokho. Yebo bakho baba kodwa manje nkosikazi, ngestress into esenzakalayo. Manje le bhiya izokukhipha istress. Ibhiya ungene nawe uhlangene nayo. Wena ungena phi ibhiya nayo? Baba silungise le nkinga esiphezulu kwayo uhlukane nebhiya. Hayi nawe ne-drink yakho la kubani ubangisa i-drink yakho. Sekumele sibange lento le manje. Baba, akwehlisa umoya. Faka ama-hot lapho sikhulume ngokunye. Uthini? Ngithi hlukana nebhiya silungise. Lalela sikhulume nebhiya manje. Kwenye i-chapter manje khuluma ngani? Asilungise isimo na. Yebo, ngifuna silungise sona ngithi. Wena ulokhuluma ngebhiya. Uzalungisa nini baba? Yini lokhu? Ibhiya. Yini lokhu? Akusi drink. I-drink. Ubani okhuluma ngayo drink? Akekho. Good ke. Sukuma phela sambe, sokhuluma nengane. Yebo, asambe soyilungisa le ndaba yengane. Akumele ngihambe la ngumele. Abantu esakhethela bona, hayi. Yebo. Ngeke, hayi. Abafazi bamanje. Buhle. Yebo mama, ngicela ungibhekele umntwana bo. Ngisawasha, ngicela ubheke lona. Oh. Mama! Hey, umama ngabe uphumela ingane yini? Oh, umama wangisiza hlanga wangigadela umntwana akangiphumuze. Yo. Umntana relax. Phela ngicitha kugeza vele. Yo, waze wangizwela ke. Into engcono. Oh. Sizakithi. Eh, bafo. Yini? Hayi ndoda. Eh ndoda. Hawu ndoda ngisunduza kabi kanje yini na nawe? Abayana izinto zenu. Kwenzakala. Hayi ndoda. Mfethu, hayi ndoda. Abantu sawafa utshwala madoda. Safa. Safa bona. Ah ndoda eish. Hawu. No man. Hayi ndoda. Ah man ngine stress man mfethu man. Stress sami. Eh yazi khona uCherry man ngifonelayo. Ngitshela ukuthi nengane ingane iyagula idinga amasiko ngihleli le estratweni. Eish. Ingane. Hey ndoda. Mama wena uyamazi lo Cherry lo mfethu. You see, the last time mangikhuluma mina esikoleni, bengino-Cherry lesigela, khumbula. Le university lapho ufunda khona. Eh, lo Cherry wangitshela ukuthi unengane, hayi, nginangane kahle kahle. Wazi kanjani ke wena lokho? Ah, ngitshelwe uye. Wena walala yena lo Cherry. Ah, ndoda bengingayeka kanjani? So uyabona-ke. Why uthi noma ngani wazi kanjani? Ah, ngimithisanga no Cherry. Anginamntwana. Nonsense protection. Uthi manje. Mfowethu. Ngeke ukuthi intombazane esukile livuke sethi umithisile. Ah, eh mfethu. We? Awuze no story kwenzakalani? Ifone ethini intombazane? uCherry makangifonela ungitshela ukuthi no umntwana and then uyagula watwati and then dinga amasiko ntontontonton. And angihlangene mina. Honestly, Awuhlangene. akukho la ngihlangana khona nabantu. Awuhlangene. Ngisesemncane kabi ukuthi Mfowethu. ngibone abantwana. Yakhumbula ukuthi ngenza la ekhaya hlupha kanjani amasiko. Yakhumbula kwenzakalani enganeni yakho. Uthini kahle kahle ke? Athi ngihlale kahle. Uthini kahle? Wena mfethu walala mina enganeni. Ngaphandle kokhuluma. Khona ingane. Kune possibility ukuthi kungenzeka ukuthi ingane yakho. Wazi kahle usiko la ekhaya nakanjani ingane kumele ilandele ingane la ekhaya. Yo, yazi no. Bone kahle bokhona kwenzeke enganeni yami. Kwaze kudinga ukuthi yenzele usiko angathi ingane ayikaze yagula. Manje usho ukuthi kune possibility yokuthi mhlambe ngengane ne. Akusumhlambe. Akusumhlambe mfethu. Lungisa le nto le. Yachira mos isigele fana. Lungisa le nto le. Eish. Hayi yazi kanjani? Yazi senze kanje ngizoya la. Ngizoya lapho ngiyozwa kahle ukuthi Yabona mfethu, yabona mfethu akudlalwa ngengane mfethu. Kudlalwa ngengane, kudlalwa ngempilo yengane. Ya kona iqiniso. Thina mfethu kangubeni uyalazi kahle isimo lakhona. Ya, eish. Kodwa kufanele ulilandele. Inkomo. Ngiyakuzwa mfethu. Eish, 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 Sengihlula yazi. Ushaya isifuba impela ayawunangane mina kodwa walala nomuntu ngaphandle kwekhondom. Ah, yazi uma usesikolweni ndoda bengizowathatha phi amakhondomu esikolweni. Eh eh wenzile ulalile naye nekhondom. Ya kona ya. Ulalile naye ngaphandle kwekhondom. Kune possibility ukuthi ingane yakho awukhule mfethu, awukhule ube indoda. Ah no, ithi ngizo Eh, Awungise ukuthi manje ungazobeletha mfethu. ukuthi manje sekusemini kakhulu. Eh, Manje lungisa nginamaphilisi. ndoda, lungisa. Igazi lethu mfethu ufuna lize la ekhaya. Fana ahambe ukwenzisa usiko lekubo omkhulu. Manje mangaba kusumntanami udinga amasiko. Mfethu, mfethu. Ingane la ekhaya wazi kahle. Nakuthiwa uyagula, nabe nabehamba bathi ufuneka amasiko yala ekhaya. Okay, asizwane ke mfethu. Ngiyakuzwa ukuthi uthini. Angikuphikisi bhuti. Ngicela sizwane. Ne. Ngibonga ngilele la. Ngiprocessa yonke lento leyo. But what if umntwana kusuka? Lethi ingane siyibone. Oh what if sizobona after. Impilo yengane lokho ngibona ngayo. Kwenzakalani into labomkhulu ephika ingane yenza lento oyenzayo wena? Kwana nje ukuthi ingane ishone. Yeah. Hayi kona. Ungafuni mfethu ukukhalela umzuzwana. Lungisa le nto. Kodwa nakhona mfethu lo mntana mfethu angavela ngitshela ukuthi mina umntana ngumntwana mina mina. Yazi mfethu. Akekho umuntu ongavela kusukela athi unomntwana. Khona sekuthiwa ingane idinga usiko ngisho kuthiwa uma wengane uyaklikha la ekhanda ukuthi be indlela zakhe bekwembile. Angeke acabange wena. Mase kuthiwa idinga usiko ingane la kubuya khona ingqondo kumama ukuthi uya umama nomama uyamazi umntana wakhe uzwala bani. Mase kudinga isiko which means uyazi ukuthi umntwana wakho. Manje why angab ish Mfethu, lungisa le ndaba. Lungisa le ndaba. ish. Ish. Nathi lokujolela safuthi. Kubona nje. Bona nje ukuthi ngizifake emntwini enjani. Asiko in in ngiwazi lapha amasiko okay but fine. Uyaphi? Webuhle, Yebo ma. ngicela ukuthelela idrink ngapha ikhathalekile mani umuntu akehlisa ukoma. Oh. Nelanga liyashisa ulivika ngaphandle. Baba. Uphathele nobabakho. Naye azokwehlisa ukoma. Oh. Hayi angiphathele, ngiphathele ipiya lapho ndodakazi. Hawu. Le le babayo. Okay. Yeah. Yini uhleka nkosikazi? Ngikhathalele. Maye. Ngiyabonga ndodakazi. Siyabonga. Yo, Mama kanti umntana uphi? Ma ufika wedwa nje umntana wami umshiyephi? Ngoba phela ngisho ukuthi uhambe nawe akunangane la. Sibike ungcwaba ingane emakhaya. Yazi mama lo mntu wakhe manje usizocela ukungicika ngempela. La majokes wakho kuyadlalwa ngokufa kodwa. Baba, awukhulume nonkosikazi wakho. Ndoda, lalela ndodakazi. Hayi, Ndodakazi, lo mntwana lo kahle kahle. Ubengasaphefumuli, ngimzwile nami, ubengasaphefumuli. Manje nawe ngokuthini kuloku ulandelele leyo nto leyo. Manje eish, uyabona leyo nto leyo i-stress. I-stress uzwa- Sinqena ukukutshela nje kahle. I-stress kuthina nakuwena. Bese ngakufuni ukunenza leyo nto leyo. Empeleni Buhle yabona manje uyekela ukudlala-ke manje kusadlalwa-ke manje. Kumele empeleni ugcine u-understand ukuthi ingane yakho ayisekho emhlabeni. Bona manje ngalobuhlanya lobu bakho ugcine usongasanga ngisho ukuyobeka ithambo lengane yakho. Ngibeka phi ithambo? Aku-understande Buhle ukuthi ingane ayisekho emhlabeni. Buhle. Usibona nje sifika Ngitshele, sifika ingane umntwana emakhaya. kahle vele nje umntwana nje ubesegula vele ngale ndlela le. Ubengasekho emhlabeni. Ingane yami beyiphumule ngokuthula baba. Ingasangihluphi isiright ingane. Ishone nini ingane ma? No. Yekela nama jokes ma. Bengaleli ingane. Wena unaka ingane bengasekho Ngicela emhlabeni. ingane yami guys. Ama jokes nje awabe aside. Ngicela ingane yami please. Ngicela ingane yami. Kodwa uma ubheka bona singadlala ngento enje. Lapho ke phela udlalile ngayo. Ukwazile ukungena ngale ungitshela ukuthi ingane yami ayisekho. Ngayenza amabhodlela ngageza ingane. Ishone nini ingane? Lalela mntanami, kunento ongayizwisisi. Wena ulokhu uphethe ingane, ingane bengasekho emhlabeni, besendlulile emhlabeni. Wongekho aware, ithini esibone leyo nto leyo. And kubuhlungu, ngiyazi kubuhlungu ndodana, mntanami. Kubuhlungu. Ayikho leyo nto baba. Sorry kodwa kubuhlungu. Ngicela ingane yami. Webuhle besingeke sivume ukuthi uhlale nesidumbu. Empeleni size sithathe ingane nje sakhe. Hayi nkosikazi, ubona ngathi ingane nje ingane. Nkosikazi, ngoba sibona ukuthi awukhoni ukwamukela ukuthi ingane ayisekho. Ileyo nto nami engiyibonayo. Ileyo nto nami Kodwa manje engiyibonayo. kumele wamukele ukuthi ingane ayikho. Yazini ma. Sithathe ke sikukhombisa ithuna lengane. Shuthi Yamukela nje ingane yakho. Yabona nje ngifunda isifundo ngale nto le. Yokuthi uma ngabe uzojahela izinto zabantu abadala utholele ingane ekhaya. Ningena izinto ezinganifuni. Khona manje ngitshela ukuthi ingane yami ishonile. Bane kuthiwa ngalinda ngathola ingane yami sengiyikwami. Ingabe Buhle mntanami. ngiyazibhekela yonke into. Oh, Buhle, baba. Buhle mntanami. Ngicela ingane yami. No. No. Kunini sikukhuza nawe kodwa. Akusasizi lokho. Yebo, ngiyazi akusasizi. Yo, ngicela ingane yami. Hey. Ma, ngicela ingane yami. Ingane ayikho mntanami, Ngicela yamukela, ingane yami. ngiyacela. Ngicela wamukele. ingekele ngomsindo. Ngicela ingekele Yebo. ngomsindo baba. Lalela mntanami, lalela mntanami. Ngicela wamukele. Ngicela ukuxolisa umoya wakho, ngiyacela. Ngicela wamukele. Ayisekho. Akasekho umntwana, ngiyacela. Ngicela wamukele. Eish, Ngicela ingane yami. eish. Ma, ngicela ingane yami. Ayibuhlungu le nto leyo. Ngiyacela, angithandi ukubona ukhala mama. Ngiyacela mama, ungakhali ndodakazi. Ngiyacela ungakhali. Ungakhali. Eish. Oy, nkosikazi, eish. Ukutholela ingane ekhaya kona lokubuka manje kungibeke kuphi? Eish. Ngicela ingane yami ma. Eish. Oh. Oh. Webuhle, Buhle ngane yami. Eish. Akuqamelele kuma. Buhle ngane yami. Ngicela ukuthi wamukele ukuthi ingane yakho ayisekho. Yebo, amukele. Kanjani ma? Ingane yakho sibike Amukele. Ngiyazi ukuthi vele Yamukela. umntwana vele besimthanda. Yamukela ngane yami. Besimthanda kodwa manje Ngiyazi ukuthi isimo kodwa uthanda kuzalunga na. Kuzolunga nini ba? Eish. Noma ngingazi kodwa nje wena beka umoya phansi ngiyacela. Ngiyacela ndodakazi yami, ngiyacela. Angazi kubuhlungu kunjani nakuthina kubuhlungu. Kodwa ngiyacela, Usakhala ngane yami. ngiyacela. Eish. Uyolalisa ingane kabuhlungu. Kanti kumele ayidedele emoyeni le nto leyo. Iphumule ingane ngokuthula. Yazi ma Yabo. ngikholwa. Kodwa kumele ngimthole, lalela-ke, kumele ngimthole lo fucking lo. Yabona le ndlu le kumele ngiyithole. Lo baba wengane yakho lo. Mangathola yena, ngifuna ukuthola yena lo bastard. Yes, yes. Ngifuna ukuthola yena. Thula ntombazane. Kuzolunga ma. Yeah, kuzalunga, kuzalunga ndodana. Ngiyacela ungapheli umoya. Ezinye ingane. Uyazi ezinye izinto ziyenzeka zidlule, kodwa kufanele ube nesibindi ubekezele. Ngiyacela. Ngiyacela. Eish, ngiyacela. Angazi kubuhlungu nakumina kubuhlungu. That's why nje ngivele ngiyiphuze ukuthi ngiyithelele nje ngibe sharp. Ngoba manje iyangistressa le ndaba yakho. Ngcono ngiyaphumula ma. Yeah, phumula, phumula ndodakazi, phumula. Ucabanga phumule yazi. Ungawari nawe. Phumula mntakazi. Hey, yabona, eish, nkosikazi. Yey, vele ibuhlungu. Ngoba into ebuhlungu ngoba lenja le imphikile umntwana into engizwisa ubuhlungu. Yiyo into engicikayo mina lo nto. Kumnandi mawulala nomuntu emva kwalokho uyamphika yena. Eish. Ayikho into esizayenza nkosikazi. Phela kanje kodwa kumele vele siprotect ingane zethu siyathanda. Noma kunjalo sizame ukubonisa noma nala kunje. Ehlule yakho kumele ukuzama. Kodwa umuntu wena akhulu yilo. Ngoba kube kuthiwa ingane beyivelile angithi ubezovela athi ke ingane yakhe angithi. Angithi ubezovela athi ingane yakhe. Manje sekhulu bezovela athi yakhe ingane. Mase ngibenzani? Ngifaka isagila nje mina. Gibela nesagila mina anginasikhathi sakhe. Angithandi nami ndodakazi yami ngibona ibuhlungu kanje. Kubuhlungu mina. Ngiyafisa ngazi ukuthi ngamhlupha nayo leyo ngane. Agijime. Nami ngizwa ubuhlungu. Njengathi naye. Nami ngizwa ubuhlungu. Hey, baba sakwazi ukaphola mina. Awu nawe uphuza idrink, hayi hayi njalo odlela lutshwala njalo. Nkosikazi ngiphuziswa i-stress. Ake siphuze-ke idrink, odrink emnandi kanjani. Angathi le nto iphuzayo imnandi ukubaba kahle. Ngiphuziswa isimo. Ye baba yazi mina ngikhumbule emakhaya. Ngakhumbula emakhaya besiphila kamnandi kanjani? Kamnandi kanjani? Impilo ibuthebelele. Masasho. Ubuthebelele. Ke suke nje ke siyophola lapha entabeni nje ke shawumoya. Cabanga nje. Sayigcina nje. Sisanda kushada nkosikazi. Sekwenzakalani ba ngoba sikagugi? Into eguga yisaka sigugayo. Yisaka into eguga sigugayo. Wena sohleli ugijimisa abangani nale bhodlela lakho. Wena uyibeka kabi ukuthi sesigugile. Into eguga yisaka. Uthi ithi ke nkosikazi sesikhulile. Direction. Direction. Baba kutwela. Direction. Hayi ngiyakuzwa ke baba kodwa sivakasha nini emakhaya ngiyafisa sisho. Hayi amele sibone kulo nyaka nje. Vele unyaka sewuphelile. Ngesivele ngabo December. Mhlawumbe lapha ngabo 50 before 15 futhi. Sesibone. Okuhle ke sihambe naye. Futhi ke singabatsheli bese babone sesiqhamuka nje. Kube Singabatsheli surprise. Right. Ube down lapha sithenga izinto la grand. Babona sesifika siba. Hey baba. Akucabanga ukuthi ke sicambalale kancane. Ngikhathele ngathi ke sakuhamba. Hayi manje uyacoba nale la. Mama malume. Yebo sawubona mfana. Siyaphila nje. Ngisacela ukubuza. Ikhona khaya ubuhle la. Yebo khona. Hayi bengize ngizobona umntwana. Akuhle. Ubani wena? Awucela ukudonsa esitulweni sokuzwa kahle. Nguthemba igama. Awudonsa esitulweni sokuzwa kahle. Hayi kanti. Igama lami nguThemba. So Themba kabani? Wakangubeni, wakangubani. Khala ngani ke mfana? Ah bengithi ngizobona umntwana. Muphi? Kusho ukuthi kuhle ukuthi umntwana uyagula. Yona Sengiyasola ngabe yazi Isiphukuphuku, isiphukuphuku. Bathi ngiyamraha ngalo uyabaleka yazi itsotsi bangabe soyilandela uyabaleka. Uyabaleka. Ngigijimisa yazi nangumfana. Yazi uyabaleka isigebengu ngabe usosibona Yebo, kathi baba. siyabaleka. Ubastard amasimba. Naye- namanje umyekile. Ngizamile nkosikazi, nami ngishawa nayiphika phela ngiyabona sengidala. Ehhe, ngithi manje sekukhulekile waphika. Hey, kuyanweba kwenja. Eyi, sengiyasola ngabe ngithatha ngabe ngimshaya ikhanda leli ncane ngabe unengozi. Okushona even ne screen ngabe uyiphethe kanje abaleka nayo. Hey, Yena abafana ingane- bagijima umtholile. Izosibuyisela iy'nhlungu emuva ufuna ukuvusela ingane yami iy'nhlungu uma isokole kangaka ukuthi Nkosikazi, ingane-understand. nkosikazi. Uyayibona le nto le bekuthi ngihloma yona. Ngithi ngiyashaya ngiyashaya. Wahamba ngathi ngizomkhoba ngamuthi. Hey, bengihamba naye. Wenzenjani baba? Ngamuthi nkosikazi. Bengihamba naye, bengimuka naye. Awamgede. Hey, hey, bengizomthintitha, bengizomuthi wa wa. Ngabe umshaya ikhanda nawe. Ah, nkosikazi phela uyazi bagijima labafana. Ngathi ngathi okay sasimyeni. Ngane lezi amanje lezi. Kodwa wena baba. Kodwa sesiye kuhleka-ke baba lo mfana usidelile ngempela usidelile. Usethatha isibili sokuthi eza la futhi azodisa. Usakwazi ukuthi uzobona ingane ebikuphi ngomngane Ekuphi yena futhi? Akaswabi nokuswabi inja. Yazi nenja ingcono ngoba inomsila uyawunyakazisa le unyakazisa kuphi? Ngathi angakaphinda Hey, akahlekelele. hey nkosikazi ngimfuna la. Ibo. Uyabona le ngimqhanyelela. Tshela idonki impela izoba kanje. Hayi nje ngiyakutshela nkosikazi. Ngizoyiyeka kwena idonki impela ngisebenzise kuyena. Hey wena bawuqalile ngento zakho. Ah, wena- Angiqalanga. Wena baba. Angizange ngizolungisisa Umuntu agcina nkosikazi. sakahleka ngamnisela ngokuhleka. Angizange ngizolungisisa nkosikazi mina. Ufokole amasimba lawa amasimba amasimba ngcono ayanuka lawa awanuki lawa. Enzani baba? Ngiyakutshela. Ndoda. Hola. Ndoda, angandiza nje. Hey ndoda, eyi. Hey ndoda. Ngithole i-call kahle kahle yabo. Kwathiwa ke ngivele umntwana uyagula iningane yabona. Kwangitshela lokho. Uhambe kanjani? Ah, njengoba besikhuluma mfethu ngiye ngathi ithi ke ngisukume ngihambe ngiyobona umntwana. Right, ngafika ngathola ke umama womntwana wentombazana. Bahleli phandle nobaba. Babakhe. Hey mangifika lapha ngakhuluma ke ngiyabika ukuthi ngoba Hey mama khona na ngithela ngedrink ke manje ke manje sekuyidrama ke sengiyagijima sengigijinyiswa ngesagila lapho usimohuza. Ay ay mfowethu cishe ngafa. Thiwani ingane? Uyabablame yini wena? Ah well, uyabablame yini? Because uwaphika ingane. Fanele banalo ilungelo lokushaya. Puti. Mina kwasekuqaleni ngahle ngamtshela lo girl ukuthi yazini angifuni sibe nomntwana. Yena kusho ukuthi bekafuna ukungibamba ngandlela thizeni. Mfethu, i-responsibility yokukhanda umntwana yakhe akusiyakena. Kodwa manje ngaze ngigijinyiswe ngisayazi ngicishe ngafa. Hambe kanjani kuthiwa nomntwana? Yakhulunywanga ndoda, into ekhulunyiwe nje ngizibikile ngabuzwa ukuthi ngokwabani kusuka lapho hey kwaba idrama yazi mfethu yazini. Yo, hayi shit. Mfethu, awulungise lento le. Yeah. Kanjani? Akuthi find out kwenzakalani ingane yakho. Ingane injani? Akubobaba no akukhule mfethu umdala mongaka. Lithe manxushela ngibulala. Yonke into ufunze. Mfethu, fonela abantu laba. Ethi ngifonele lo. Ey, Banilungelo lonke lokucasuka osanganile lapha ingane. Ah, ngisangananga izwa nawe. Ah, usanganile. Ah, kodwa nawe. Wena ubhuti wami ukhuluma kanje. Ah, uyasangana phela ukuhlala kancane baba. Hayi. Fona lapho. Ah, ndoda. Thi ngizama ukumfonela baba. Mbheka ublock, ngisho ublock. Yeah. Eish. Hayi, wena ufuna ukukhula ndoda. Ah, kodwa mfethu nawe ungaze uyibeke kanje. Hayi, ufuna ukukhula. Cishe ngibulawa ukhuluma kanje. Fona lapho. Yeah, okay. Eish. Oh, hayi. Hello. Buhle. Ekukhala khuluma phela. Lalela. Ilokhu nje uthi kwenzakalani ngomntwana ngisang Hayi, hayi. Eh? Oh, yini manje? Yini? Mfethu kuthiwa nangu ushonile umntana mfethu. Sezungcwatshiwe. Yabona into ebekutshela yona. Ngapha lo baba Yabona into ebengikutshela yona ukuthi hayi kufanele kubana ukugquza ugquzele ikhanda leli. Hayi mfethu kahle. Kunini ngikhuza mfethu? Kodwa hayi. Kunini ngikutshela urhudula inyawo into yazi uhuqa notshwala nje. Awu kodwa mfethu bengizokwenza njani? Bengizokwenza njani mfethu? Bengizokwenza njani? Yabona kunjalo wena mfana ngithi. Kunjalo wena ungafuni ukukhula ube indoda. Oh, Siyakutshela sibona ngomopho. Awu kodwa madoda. Ngingamboni ngisho umntanami. Loyo kuthiwa umntanami ngimbona ngokumbona. Hayi wena ufuna ukukhula wena. Wena ufuna ukukhula. Wena ufuna ukukhula. Oh, mfethu kakhulu futhi phuma la phuma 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 phele Hayi vele ngizophuma. phuma Yathi into ngizokhuluma into esisangene kanje. Uyavuna manje.